isidumbu. Hey bantwana basesizulwini. Ngiyabona ngamashathi lapha futhi kuyeluswa noleliswa. Bayazi abantu ukuthi uma balahleka inkomo yahamba isikhathi eside indlela elula yokubona ukuthi ikomishoni engaphi noma ngabe ifike yafa lapho ubona into ezithize ukuthi khona indlela ya Ilapho amana azakubuthana khona. ubona namane ehlathini ukuthi khona isidumbu senkomo esilapho nathi ngoba ushebe unalamakha athandwa yithi ubona ngathi sesithembo ushebe yena babusini woza 51 ushebe kanti uzothina emhlabeni yenkosi ayifunde mshumayeli yime ngimilungelo lomhlabeni ifunde mshumayeli inkosi iza nokusa ngithunywa mina inkosi yamaNazaretha emkhandlwini wasolundi ukuthi ngizosho leli gama lokuthi inkosi izothini emzini wasolundi kodwa inkosi iza nokusa yena ebusweni bomhlaba into yenza silandele ushembe kangaka ukuthi ngoba ushembe uza nokusa emhlabeni kuze kwande ukukhanya bese kuyanda ukukhanya ngisho umuntu obekungasi kuye kuse ebusweni bomhlaba ebusweni bomhlaba siyamdinga ushembe ukuze akhanyise izosusa ubumnyama kodwa inkosi yamaNazaretha izenqo ubumnyama nobuhlasela imizi yobaba nobabamkhulu izobususa inkosi yamaNazaretha ebusweni bomhlaba izofika ukususa kithi ibususe kini bese kuyasuka naseyizweni zamakhosi ubumnyama bayoduma bathokoza yikho phela sibona singaka nje uma kuthiwa olundi estadium kunamaNazaretha yingakho singaka ngoba namhlanje sizothola ukuphiliswa ukuthi ushembe ukuphila ukukhanya abakhonzi simlandela kangaka ushembe ngoba kunezinto ezinye esezisukile esezicathakile engamakhizane ungasisondela kushembe ziyibika izinto kube khona abantu abamuke ngomfula kube khona abantu abafele impini kube khona abantu abalahlekayo bese siye enkosini yokuthula noxolo sifike sethi shembe kunabantu abalahlekayo esishembe babiza uyena yedwa onezwi elikwazi ukubiza imphefumulo engazona ukuyashonaphi ya jabula wena Zulu ushembe uma esuka ezulwini ezemhlabeni afike enza umsebenzi wakhe izulu liyajabula yena jabula wena mhlaba nathi futhi lapha emhlabeni sizojabula uma ngabe ushembe enza izinto ezinhle yena isililo sinqamukile ngoba kukhona abantu abaloku bakhala okukhokho wakho akaziwa washonaphi kodwa mase bakafika kushembe ifike kunqamula isitilo manje ebusweni bomhlaba jabula abantu mabezele ekhaya njengalabo abaphuma bayofuna izinkulu bese imbazo inikwa uhlala esikhundleni sokuthi ligenqe izinkulu like ligenqe ngishona namanje kuyenzeka ukuthi uyakhuluma lapha bese ugenqa umuntu kuzokwenzeka nami ngigenqe nje bantwana benkosi ushembe emhlabeni uzela ukuzoqamla isililo siyacela ukuthi uNkulunkulu sengathi ngabana wonke umuntu okhona lapha endlini olapha okade khala sinqamuka isililo akabonga ushembe inhlupheko ezibhekene nazo emakhaya sengathi uNkulunkulu angasibona sithi uma sesithandaza bese mavala amehlo bese uthatha inhliziyo
inhliziyo yakho uyichume kushayela ngabo uNkulunkulu. Ngelinye ilanga usuka indoda unegaraji lapho Lundi. Uthi ukhuluma ngento eziphathekayo. Kunegaraji okuthiwa Astroni elapho Lundi. La ke labizwa ngoCaltex ngelinye ilanga. Usuka insizwa yakwaButhelezi khona lapha. Zokhomba nje ngithi ngoba mhlawumbe khona izothi nawe ngasekhuluma ngikho. Usuke insizwa kwaButhelezi lensizwa inezimoto ingena lapha erenki lensizwa imoto zayo lale garage ithe iyafika ngelilanga yafika imoto enye ingasekho sebeyithile abahlakaniphile. Lendoda isilale enkalweni ngeke ngezwe obaba bethi uma ufele inkomo kungcono ngisho angenza ukufika ngakho. Kodwa bathi uma ufele inkomo sengathi ungalala phansi. Bese kuthi baba neimoto yakho inenkinga sengathi ngazolala kuyo phansi mashimshukudla. Uthi yalahleka lo muntu wayinkinga wahamba wayegarage wafike bamvezela amakhamera wathi awunayo le moto iphume yabheka ngapha le moto. Ngizokhomba ngoba usuke ngakhona uzozuthi ukuhlonza njengesigeleni. Bayibona injalo le ndoda ivuka ibheka ngakhona ingasalala ekhaya. Uthe ngelinye ilanga yezwa abantu uthi inkosi yamaNazaretha uthi lenkosazane lusemzini waseLinda yayisiphikelela khona phambi kwendlondlomsa eMuhlushebe naNazaretha ukuthi umufika phambi kwakhe usho ngabe kuthi usizi lukuphethe lukhungete uyibona imoyizeli kaMayekisa kube ngathi bekugeza. Iyafika le ndoda enkosi yamakhosi ngilahlekelwe imoto yami. Uthi ulahlekelwe imoto yakho uthi hayi sizoyilanda le moto inkosi kusisi. Ihambe nikini izandla le ndoda ithawu. Ushaka ngasakunikina lapho vaselele ukunika nabo. Ngihambe ngiyogoba lapho kuthiwa khambe kwemoto yakho ukuzibuye. Hayi le ndoda yafele yangaya ngisekhaya. Yaqonda lapho okade kumikhona imoto yayo. Yafika yamisa imoto yachekisa isitulo yalala. Yalala le ndoda yazi yasela. Ithi bikho le ndoda ngezwe ngo9 semselo uzimvume esakude yesa le mvume yesa ithi nayithi le mvume ithi vuka Jesu ngelinye ilanga
lapha ngakithi siyasebenza ke umbiwa amapayipi lapha kunensizwa engelamayela ngumkhongwayo umkhongo njalo kodwa sengiyakhokhisa umbiwa amapayipi lapha sesingena siyofika nasepheleni kamfowethu uma sifika lapha epheleni kamfowethu bathiwa mkhwenyana ufikile isimemo sikavuka nathi ethempelini ngithi mina yebo sifikile hayi nesonto siphikelele khona ungasifika ngihamba nentombi engizalayo umkhokheli yafike yathi ngifunda umthandazo ngawufunda umthandazo yesithi uhlabelela ingoma ezokoka lapha siyabuza ukuthi kwenze njani lapha ekhaya bathi inkinga lapha ekhaya kunezinsizwa ezinye zingamakhansela ezinye zingothisha ezinye ziyiyo yonke into kodwa kangeni nje inhloko umakoti lapha ekhaya akhumbule ningahlabeleli inkozo lifike ngide phela angena amakoti bela kanyana akabongishe
incwadi yehlabelelo 150 ubamba uverse 4 buwe uyobamba isihlabelelo umthandazo lapha kuverse 9 and 10. Ngifuna ukukhuluma ngibheka kumeya walapha ekhaya. Baba umeya, uDeputy Mayor uSomlomo, isigungu esilawula umkhandlu namakhansela onke, abantu abathenjwa ngabantu, abantu abathanda abantu okuba nokuthula endaweni ngisho ngabe kuthiwa kuneyibhelu sake sabona thina le ndoda endala engikhuluma ngayo anomphoka amadolobha kodwa basalola semndini ngoba kwaphuma indoda endala yafike yaphuma yathi umphakathi wenzani lento esesiyisebenzele kangaka ifuna ukuyishabalalisa ngesikhathi esisodwa yashiya umyalezo le ndoda yathi nethembeni mina ngoba nabantu engihamba nabo bathembakele kodwa abantu abethenjwa ngabantu abantu abazethemba bona abantu abathenjwa ngabantu abantu abakwazi ukusondela kuyinhlaka neyinhlaka mkazi uyabona ukuthi abantu bizile ibandla lamaNazaretha nezinto enkulu kakhulu kodwa mina ngiphatha kabi uma ngabe kukhona ibandla elingashakazela ngiswile kuthola kade ngizisa yona ngiswile kuthola kade ngizise lapho yinto enhle nikhombisa ukuthi khona umyalezo wendoda enisele nawo wokwethembela uyabona khona iloli elingene ngilapha esanganathi nawo laba bantu basebekhulula inkonzo yami ngeloli yinto etheleleleni futhi Mtumiseni ngesigubhu ngoba laba bantu mkazi abahleli lapha uma bedumisa ushebe badinga isigubhu bese kusibone kuleli yanini ya nokusina ukuze basine badinga ukukhala isigubhu ukhala ibhomu wena mkazi nomkhandlu wakho nikwazile ukucabanga nangene enhlizweni zamaNazaretha ukuze idumisa ushebe asithenge isigubhu nebhomu ya Mtumiseni ngesigubhu ya ezinezintambo lesiyakuphina intambo abazomdumisa ngazo bayibeletha ngemuva omunye ayibeletha ngaphambili bese bethi mabeyishaya izigubhu zabo bese kuthi bese kujabula amaNazaretha yiyona ntombi ubuholi obethenjwa abantu into obuyenzayo ukuze uNkulunkulu nanalethele nawe imitshingo ilesiyambuku bekhala kamnandi abukazi uthi feke awumanjine sekukhala imbomu eyathenga uLundi municipality uthi ushebe ngemkhululeni Mtumiseni ngamageke akhalayo bonke okukhalayo esiqonile nifike lapha namhlanje ukuthi lokho khona umyalezo wendoda eniwuphethe siyonethemba uma nazi ukuthi abantu niyabasiza bakhonze uNkulunkulu Mtumiseni ngamageke ashwa kakhulu imbomu ziyakhala mkazi umkhonto wakho yabona nethi ndidlula kunomuzi lapha wasemlindweni kunomuzi wakwamsazela kunomuzi waselinda uma nivakashele inkosi yamaNazaretha lezo geke ezobeyikhala lapho ziyobe ziyinani phakathi uNkulunkulu sengathi anambona ngokwenze njalo Uyena owendlala isithebe somsa wakhe ebusweni bami. Funda esihlabelelweni baba lesi sithi kubonga uJehova ngoverse 1 when you funda verse 9 and 10. Ufuna ukukhuluma ngokudumisa ukuthi konje amaNazaretha bakuthiwa adumisa kanjani. Vule konke. Mbongeni ngezigubhu nokusina. Asizeni into esingayazi lapha ekhaya. Nawe mkazi nomkhandlu wakho anizele into eningayazi lapha ngoba nibonile ukuthi inhliziyo kaMkhulu wendlela inhliziyo yelanga lama-Afrika inhliziyo yenyanga yesiZulu inhliziyo yothingo nonyazi kuseyigubhini ezinamandla Ukuba umsa wakhe uhlezi phakade. Amkhulu mkazi kodwa niyabona uma nenzela amaPointi ezinhle umsa wakhe ungathi uhlale nani phakade asazi ukuthi njengoba uLundi lunjena nje ilungena ibhelu sicela ukuthi uNkulunkulu ayiqede ibhelu kodwa umsa wakhe ungahlala nani kuze kube phakade futhi ngeke niphume kulokho Mbongeni ngezigubhu ezinamandla. leziyagubhu ezinengodo zinamandla ngingathi mkazi abakuthathele sodwa usishaye ungaduma uLundi lonke leyo nto yenza ukuthi uma umuntu yenza into enjengaleyo athenjwe ngabantu yena Ngokuba umsa wakhe uhlezi phakade. umusa kaShebe uyabathanda abantu abethenjwa ngabantu umusa kaShebe uyabathanda abantu abasondela abantu uma nisondele babandleni onke akho loLundi uNkulunkulu umsa wakhe uyohlala nani Okay.
iGronique sesibili 29 uyofunda 11 kunenye insizwa ngizobona nomkazi ngizale umkazini njalo mina enze ithuma ngedlula lapha ngithola amanzi ngizala umkazini lapha kwabangameva ngoba lokho ngibiza wena nje hayi ngashalazela abanye abaholi ukuthi wena uyikhako mama kunenye insizwa lapha ngakithi ake ngitshele imfihlo wena benkosi kunenye insizwa lapha ngakithi lapha emusazweni sake sakhona nayo isehlukana ngamakhishi lensizwa lethe wasa ukuthi u2011 lapha kuhlala khona inkosi yamakhosi esembiza lensizwa yathi uMntakamphukeni awusondele nami uMntakamphukeni asemsondele lensizwa yathi singahlukana ngomoya kodwa khona into engazi ukuthi mina nawe siqheme nonyazi Shotaro, wathi sikheme nonyazi sobabili wathi uzolubona unyazi uthile kwenzelana nami uzobona unyazi kwenzelana wathi ngizo lelo wathi ngisinobhala ndawona thize no lelo sinobhala ngithemba la wathi khona inkofa ehlala wathana ndoda uyisingumongameli isivele lensizwa ethuma abantu ehlathini yathatha ikubhaka yanika lensizwa nathi hleli khona ngokuthela bomshela fona madodana ami ithi ke lensizwa engakhuluma ngayo engithi uNkulunkulu wayinika umyalezo ukuthi abantu ayibethembe ikhuluma namadodana ayo ewashiyile namadodakazi ningavilaphike mama akusesiso umkazi nabaholi bonke isikhathi sokuvila manje njengoba seniyiphelele ndima yokusendela abantu ningabelisanga-ke manje ngokuba uJehova umkhethile ngoba uNkulunkulu unikhethile ukuthi nihambe emva kwale ndoda engikhuluma ngayo eyacelwa uNkulunkulu yathela ngizomnika umyalezo utshela abantu ukuthi abakwethembe nabantu bazokuthemba nani-ke sekufanele bethembe nina ukuba nime ngaphambi kwakhe uNkulunkulu lapha emzini wasoLundi ubeke nina abaholi ukuthi nihambe phambi kwakhe ukumsebenzela bese niyamsebenzela nikhulume naye ushisa impepho ngiyabonga mabisini ebandleni lamaNazaretha abafundisi uma kukhulunywa ngempepho sokukhulunywa ngenyanga kukhona usuku umkazi esilindile ukuthi nisibize lapho Lundi senishisa inyama lokho kuyimpepho yalapho Lundi uNkulunkulu esenikhumbulile nalijika lapho abantu abangeke bajike khona wena fanele Sengathushenbe ngiyobe ngithumela lapha ekhaya ungasala kube nomoya wokuthula phakathi komzosulu yakabonga sengathushenbe ngiyobe ngithumela lapha ekhaya ubuholo obukhona bungabambana njengalezi yankuni ngoba akekho umuntu oyolunqoba kalula uma nibambene sengathi umuntu okhonjile wathi umlukazi wekupha egcekeni ningamnamathele emva kwakhe ngoba kusuke kunesandla esimkhombileyo isandla sikhombi bonke abantu kodwa isandla sikhomba umuntu oyedwa yake yathela indoda endala yathi uNkulunkulu akabathandi bonke abantu kodwa umuntu uthanda umuntu oyedwa uma lo muntu ethandwa abantu bazothanda uNkulunkulu sinami akakhulumi ngoba engcwele kodwa futhi nawe ngiyazi nje ubuhleli lapha phansi awukho ngcwele kodwa yonke into esihlanganise phakathi komuzi wasoLundi
sizofuna ukungcwela kabongwe. Ekuyilawo mazwi bantwana benkosi uShemba bengiphathise wona iyawacelela uthando enhlizweni zenu. Inkosi ibusise nizwi. Siyobuyisela umsebenzi kaNkulunkulu ngengoma yekhulu 28 128 siyocela umshumayeli uNtuli waseTuthukweni number 1 uyozihola ngale ngoma ubaba umfundisi uMthelezi uyosibhekisa enkosini. Inkosi ibusise ukuguqa kwabangcwele.